isimemezelo ebesifisa ukudlulisela kuManazaretha ngoba kusetshenzwa izinto eziyimicimbi kanje ukuthi ukhona isiteshi somsakazo esivulwe la eTututu ngaphansi kwenkosi uMkhathi isizwe saseShembe kunesiteshi sokusakaza. Manje-ke labafana bebefisa ukudlulisela ebandleni ukuthi lazi ibandla kunesiteshi esinjalo okwathi makulethe izimicimbi babathindi. Docela-ke nomfana amvangeli uMadlala osebenza khona kube uye ozokwethula ukuthi batholakala kanjani, ugxilwana nobani ukuze ibandla lazi. Ngiyabongelela ngiyakhulela emakhosini, ngiyabongelela abafundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli nebandla lonke lendlela. Amen. Ngithunywa ukuba ngikhulume kule ndawo, ngithunywa umsakazo Life FM KZN ukuthi ngiyethule ebandleni lonyazi lengcwele. Amen. Ngenhlonipho ngiyacela kubaba, ngiyethule kakhulu kuqale ndawo, akufani nokuvalelwa esitulo kuthiwa isakazi. Ngiyacela mhlawumbe kube ivese yodwa. Yebo. Umsakazo ekuthiwa angiwethule noma umsakazo ongithumile, umsakazo osungulwe abantwana bakaNazaretha ababili, omunye wabo uyintombi yentethelelo, omunye wabo uyinkosana. Amen. Umsakazo ulaphaya eduzane nomuzi wenkosi uMqadi, endaweni yenkosi uMqadi. Kwathi uma abantwana besungula umsebenzi basebe enkosini, inkosi uMqadi esibanikeza indawo yokusebenza ukuthi abasebenzele khona lapha eduze. Siyabonga kakhulu lowo musa nalolu thando lukanabezithumbuyisa. Amen. Umsakazo uney'nhlelo ey'ningi ey'thinta isonto, kodwa uhlelo engithunywa ukuthi ngilwethule yilolo engilisakazayo olungena ngeSabatha ekuseni ngehora lesine kuze kuyoshaya ihora lesikhombisa. Bayacela-ke abaphathi bomsakazo ukuthi abangcwele babe nolwazi ukuthi khona umsebenzi othinta ibandla lamaNazaretha okhona ngaphakathi esizweni saseZembeni. Amen. Nenhlelo-ke ezikhona nezethulo ey'khona, obaba abashumayeli siyoxhumana mhlawumbe nayo baba usihlalo umngoma ukuthi zethulwe ngokusemthethweni emsakazweni. Amen. Okugcina-ke isiteshi esisebenzisayo si-online radio. Ma ufuna ukusilalela siney'ndlela ey'mbili, kusetshenziswa iwebsite ethi www.lifefmkzn.co.za. Ngizokudlulisela-ke lokho nakubaphathi abashumayeli ukuze mhlawumbe sikuthole nasemathempelini. Amen. Eyesibili, kuyayi-downloadwe i-app ekuthiwa iViradio. Ma usu-download-ile ungene kuyona-ke bese usetha umsakazo ku-Life FM KZN. Kuyacelwa-ke ukuthi abangcwele baziswe ngalokhu kuzothulwa nakubagcotshwa ukuthi zonke izethulo ey'thinta ibandla lamaNazaretha nenhlelo ey'thinta ibandla lamaNazaretha ezithulwa emsakazweni kube yiy'nhlelo ezaziwayo abaphathi noma abagcotshwe sinaphe esontweni. Amen. Ngiyacela ukungafeli ngawo. Inkosi ibusise izilwane.